Hey Taola, molweni sanibonani sanibingelela ke emakhaya kolunye uhlelo olingqa izivela Durban Network bathi the epic episode ya Durban Network. I am your host Saben Mfandabas. Siyanibingelela ngani zakwethu. Siyacela nje singakaqali ukuthi chofani phela lapha and subscribe ku YouTube. Siyacela ukuthi nize ngama number ku TikTok, nize ngama number ku Facebook. Namhlanje ke sino Chillis mfoka Mthuyi, usual suspect. Hleze ekhona ke la ekhaya. Sixoxe indaba ezihlukahlukene. Ngani yakwethu ngiyakubingelela. Sibingelele mfowethu ku Durban Network isikhondla khondla. Yeah. Somsakazo wesimanje manje. Sikhona ke nathi so Chillis sibingelele kubabukeli. Sibonge nje ne support ke ku Chillis. Nakuyona i Durban Network support esithola kubantu iyamangaza. Sibonga ke nokuthi sesibizwa ngama usual suspect. Yeah. Siyabonga mfowethu. Mfowethu siyabonga kakhulu. Ngiyakubona namhlanje u Chillis ngempela wanemba nesigqoko sakho into yakhe iphelele. Yeah, well ngithe ngoba iweather ithanda ukuba chill, ake ngithi kuba nami Chillis uyabona, so yeah ngenzela ukuthi nje ngifudumale kahle ngoba nezindaba esiza nazo namhlanje hayi izwe liyanyakaza, so ziyagodolisa fanele ukuthi sithi kufudumala mfowethu. Chillis namhlanje sibheka kakhulu i-ad hoc committee bese sibheka nemadlanga commission njengamanje eyihleli busy yakhuculula lapha kuyafika. Mfowethu indaba enkulu esibhekayo. Yes. Well mhlambe ngizoyiqala kabuhlungu. Ngiyiqale ngokuthi ngike ngayenza ne video. Yeah. Yokuthi understand why bekumele ukuthi sibe ne ad hoc. Siphinde sibe nemadlanga commission. At the same time. Yeah. Mawubuka ungazi ukuthi labantu benza into ethayifana. Yeah. Uyabona, so why besikuphi isidingo sokuthi sibe nemadlanga, because laba bakwi ad hoc vele abantu abaseparliament and uyababona ukuthi kule panel ama political parties athumele all best bawo. Uyayibona i line of questioning from ama representative ama political parties ukuthi hayi cha akudlalwa. Uyabona lento ibeka labafowethu ababizwayo ukuthi abeze kwi ad hoc na kuyona imadlanga ukuthi omunye angagcina sethi engathi ngcono kuyangala, omunye athi engathi ngcono kuyangala. So ke ngibone ngazi ukuthi into besoyithola as i outcome from imadlanga commission bese vele soyithola kwi ad hoc. That's my view. Zavele zange isikhathi esifanayo nje. Mhlambe ngangcono ukuthi ke kuqale kwadedelwa okukodwa kwenza kwasala ke la kusala khona sabona ukuthi kunama loophole or kunama gaps, bese sithi hayi ke ake kungene ke mhlambe lokhu kuzocover lokho okusalile. Manje bahamba kanje ugcina ngisho bahamba in parallel, ungasazi ukuthi ubuke yipi mawuthola ukuthi zitelevision. Cha into enzakalayo njengamanje sesiya comparisha. Yeah. Uyabona ukuthi sesifakwe manje ekutheni siba comparisha ukuthi who is the best between the two. Kanti if bebededelanile ukuthi okay ngoba kusaphusha imadlanga commission ayimi ad hoc or ngoba kusaphusha i ad hoc ayimi imadlanga commission ngoba sicomparison yabo manje siya comparison asazi ki outcome. Hey asazi ake sibheke kakhulu umsuso wayo yonke lento u General Nhlanhla Mkhwanazi wafika wakhuluma ngeconfidence enobufakazi ezibheka zonke into ayikade eyikhuluma. Ekuthema kwamba isikhathi kwaqala kwa introduceka abantu othola ukuthi mabekhuluma abanje ngoBrian Mkhothi, umuntu okhuluma angabi ne base yento ayikhuluma kungabi khona ubufakazi, thina kuyinto engathi hearsay. Yes. Sino uvo lwakho? Well asiqale ngo general uMkhwanazi, man of the hour, man of the moment, thandwa ibona bonke abantu. Well ke unfortunately as South Africans ngisho ngithi iyona nkinga esinayo le yokuthi sivele nje siye ngodumela. Nganoma ngibeka ngesiZulu esicorrectini. Kodwa nje uma kwezwe kuthiwa hey limnandi le orange eluhlobo thize sonke sithenga lona. Jeez. Sabantu abahamba nento esemgangathweni ngaleso sikhathi. Kunabantu mina uMkhwanazi I fully support izinto azenzayo, ngiyamthanda as iphoyisa, ngingachaza ukuthi ngimthandelani as iphoyisa elikhona njengamanje. Kodwa kunomuntu ongakutshela ukuthi hamba noMkhwanazi mina. Mawuthi uyambuza ukuthi why?
akazi impendulo ukuthi ngoba wonke umuntu uhamba nomkhwanazi Yeah. so as South Africans sesifike kulesikhathi la khona singafuni ukuyitholela information sibe convinced enough sesihamba ngentando yeningi Yeah. without questioning without going deep to understand ukuthi kahle why kumele lo muntu asupportwe why lo muntu eyifavorite wonke umuntu why lo muntu ethandwa that's one thing ke yenza mina abanye abantu bangaunderstand kuma social media platforms Yeah. kuba engazi ukuthi mina against yonke into abantu abavumelana ngayo angihambi mina ngento etrendayo Yes. nento ethandwa abantu without ngicabange ngijule you know I have to be critical on my thinking before ngivuma ake sibuyele kumkhwanazi Yes. umkhwanazi mfowethu into afike wayenza ake ngithi nje uthathe irisk ngempilo yakhe ekutheni uthe mayesebona ukuthi awusekho umnyango engingaya kuwona ukuchallenge corruption within wasethi ke angivele ngiyithathe ngibeke ebalazweni Yes. ubezibeka kwi risk ubezenza ukuthi abe safe at the same time Yes. kanjani na once wabeka yonke lento ayidisclose in public sewuvikelwa ipublic ukuthi uthinta umkhwanazi uthinte izwe lizosha that's number 1 number 2 kwi risk ekutheni zonke izitha ebezicashile sezivela obala engizokusho ke mfowethu before siqhubeke kakhulu kuhle ekutheni ke singathathi iside elilodwa le report esayithola ngomkhwanazi without sizwe labantu abamentionwayo beqhamuka bezomprove otherwise umkhwanazi Yeah. but ke singakafiki kuona sijule umkhwanazi ube indoda futhi ubonakala eyindoda yamazwi ayo into meyisho uyambona ukuthi akanalo ungabazane uyazethemba futhi uyayimela Yes. futhi ubukeka engazi ukuthi akasabi ukuxolisa makukhona lekuzwakala khona engathi ugejile Yeah. efakazini bakhe because angeke sithi yonke into azoyisho izoba 100% accurate ikhona into angayisho ayibeke kodwa mase ilandelisiswa kutholakala ukuthi naye bengenawo ama fact kuko konke kodwa ubukeka eyindoda eready ukuthatha hayi ke kuloko ngiyawahoxisa amazwami so ke sabheke yena ke mhlambe umkhwanazi singakabathinti ke lababanye asebeqhamuka kwi adhoc nakomadlanga bezobeka isite labo le story kodwa umkhwanazi ke into emenze agcine eza kwi public ezothula leya report ngicabanga ukuthi wese wabheke wonke ama channels Yeah. wabona ukuthi umnyanga kuona okuyiwona kumele ngabe udila ne corruption Yeah. iwona corrupt Nesilungu siyasho sithi you cannot fight the system using the system. Shithi wayesebona ukuthi angeke asasizakala. ubengeke esasizakala and ngiyajabula mangabe sikubona lokho as ama South Africans because na kucindezelwa komuntu omnyama sesidivetha kancane ekutheni ukucabanga ukuthi sizolwa isystem ye democracy eya introducewa abantu ngezikhathi zokucindezela bese sicabanga ukuthi so wina thina within the same system. Jeez. We are making a big mistake. Chillies. Njengamanje sibone abantu abaningi mhlambe ake sibeke nje njenga no Major usibiya implicateka kwa implicateka usenzo Mchunu labantu laba bevela njengabantu abasebenzisana no Matlala ukhethi Matlala kusho ukuthini ezweni ukuthi sibe nabantu abaseyikhundleni eziphezulu kangaka kodwa babe involved nabantu abayigebengu njengoMatlala. Mina kuyangijabulisa ukuphila kulesikhathi engiphila kuso ngibone yonke lento because uma ngiphilile iminyakeni ezayo ngiyoxoxa umlando ukuthi ngabona isimanga Yes. sokuthi ngizitshene ukuthi ngiphila ezweni elilawulwa intando yeningi nelilawulwa uhulumeni kanti ngiphila ezweni elinanabantu abazigebengu abakuma position of influence and power. Jeez. Angikubeke nje kucace bafo ngithi ukhethi Matlala lo sebizwa ngesigebengu esikhulu eSouth Africa uyisigebengu esincane okudlula usopolitiki osemandleni kodwa isigebengu nokudlula umuntu ophethe umthetho kodwa abe isigebengu sikhomba laba ngezigebengu kodwa izigebengu ezinkulu yilezi ezikuma positions yilezi ezikuma political positions nalezi eziphethe umthetho bafo uyabona so angizukusho ke ngithi who is guilty because eSouth Africa you are not guilty until proven guilty yabona so mhlambe singaqala ngaye ke uJenene usibiya. Yes.
into engayithandanga ngabantu abanjengobaba uSibiya uSodobe ngiyamhlonipha Nkosi yami. Angeke ngimbeke ngecala engakagwetshwa. So ngiyamhlonipha ke. Into oqala nje engayithandanga uthe engakayi kwimadlanga commission or kwi-ad hoc engakavela indawo. Kusavele i-report kaMkhwanazi. Yes. I-briefing kaMkhwanazi. Yes. Wabonakala kuma platform. Yabona enokuzethemba ethi bring it on. Yeah. Ngawuthi ekhumule so statement Yeah. uthi bring it on. Uyabona. But u bring it on kuthe mase kuqhamuka ke lama platform njengo ad hoc or madlanga commission angazi ukuthi yona iphaqhamuke kuyona because lento siyas confuse abayiveza kanye kanye. Yes. But uthe mase ebuzwa imibuzo wangabe usambona lo bring it on. Yeah. Uyabona? Kwase kuzovela manje izinto eziningi indoda yabonakala ithukile kwabonakala indoda iphenduka iba ijoke khona umbuzo yake yabuzwa kuona ngicathi ku-ad hoc ibuza ukuthi why fail yini le yanto noma why phasa waphasa yini into ethize noma why fail uyakhumbula wachaza into engazwakali nje wagcina ethi hayi kusho ukuthi ngizothi angiphumelelanga waphenduka ijoke kwiposition akuyona uyazibuza wena as an ordinary South African ukuthi lo muntu le position akuyona enkulu kangaka ethinta ukuvikelwa kwezwe. Yes. Kahle ngabe ulona hlobo lo lokumele ngabe lusasela inqumo makuza ekuvikeleni kwezwe esiphoyiseni. Yabona? And mawuzwa ukuba sensitive kwama cases athinteka kuwo. Yes. Singasho sithi wenzile. Kodwa kwakona ukuvela kwalezi zinto bafo kunezinto ebekungamele zifinyelele kuma ordinary South Africans. So phinde siwathembe kanjani amaphoyisa ngoba kumanje akekho umuntu othemba amaphoyisa wonke umuntu uthemba uMkhwanazi kuphela. Ngenxa yokuthi uMkhwanazi uyena umuntu abangakakwazi ukumprove wrong laba abanye abathi naye kunezinto ezamacashazi ezimthintayo. So far labantu abasaqhamukile bezovezela inye side le story sisabona bona thina njengabantu abangakwazi ngisho ukuziphendulela. Yes. Abamile ngisho phambi kwenkantolo. Futhi ke sometimes engazi ukuthi kungcono ukuthi umuntu akayoma phambi kwama commission lawa no ad hoc committees engamile phambi kwenkantolo ngoba phambi kwenkantolo akukhulumi yena khuluma ummeli. Yes. Ummeli kuyakwazi ukukhava ngisho ungcolile akukhava unuke kahle noma bewunuka kabi. Manje la kuma committees uziphendulela wena ndoda. Yabona iya-expose le yanto le. Kahle abantu abaningi mina bebengangilalela nje ngoba vele ngiyazi bayangilalela. Bengizothi mina ningayi lapha. Ningasazi istory seni ngoba u1 hour mkhulu kabi ayoma mathe lapha. Ngisho ngayo uphethe yonke imiqingo le ucabanga ukuthi wena uzoconvince izwe ngalamanga akho owahlanganisile. I-line of questioning izokuthatha kubeka eceleni ngoba uzophendula lento obuzwa yona hayi lento lephepheni oyibhale phansi. Jeez. So nje uSibiya ngisacela ukuthi abuya azosiconvince siyizwe ucelwa yimina. Ngicela le video ifike kuSibiya ukuthi Sibiya Sodobe siyazithoba kwena sicela uzosiconvince. Asikho convinced. Usenzo Mchunu same thing yathi mangabe iqala i-line of questioning wayezethemba ephendula kahle with confidence kuzwakala ngathi yonke into yakhe uyipractice yasa kodwa kuthe maqhubeka isikhathi ama question afika mdaka mdida waqala nje waphuma esiporweni. Inye into eshaye ucomrade usenzo Mchunu ushawe ubucomrade. Jeez. Ufune ukusebenzisa ilanguage yepolitiki na kwiplatform engayidingi ipolitiki. Kanjani na? Ngokuthi uthebuzwa umbuzo oqonde ngqo. Afuna ukuchaza yonke into engabuzwanga. Let me explain. Let me explain. No. You don't paraphrase. You don't explain yourself. You just answer the question that has been posed to you. Ushawe le nto ke usenzo ilanguage esebenza kakhulu kwipolitiki ilanguage yobusoka ngisingisi kuthiwa to beat around the bush. Yabona akayiqondi into bekumele athi yes or no ufuna ukuchaza yena 5 minutes leyo nto leyo
Uyabona kwesinye isikhathi mfowethu once wachaza kakhulu uba isuspect. Yeah. Uba isuspect. Njengamanje into ezomlimaza noma into ezolimaza igama lakhe uComrade uSenzo. Yilo kufuna ukuchaza kakhulu. Esikhundleni sokuphendula into nje eqonde ngqo. Ngoba mawungabheka nje ama clip because siphila esikhathini se social media engathi ama comrade lawa akhulile ngeminyaka. Yeah. Angayi understand nalento ukuthi ikhathi zakuqala ifana nezikhathi zamanje. Siphila kwi social media manje whatever you say iyahlala kwi social media. Mase usho into econtrary kuleyo ayisho kuvele kubuye le clip. Jeez. Ukhona iclip akaveza kuyona umuntu ongamazi uBrian Mokgotsi ngicathi uBrian Mokgotsi la umuntu angamazi kodwa later on kuyavela egcineni kosuku ukuthi hayi kahle kahle kwaBrian Mokgotsi lo iComrade leANC bayazana labantu in the background yabona so even no Comrade uMatamela uCyril Ramaphosa kunama clip abefike azophikisa into not knowing ukuthi usake wayisho lento before ivele ibuye lo clip isafese kabusha qale kuthiwe hewa uyaziphikisa ndoda yona ke into esha uComrade uSenzo but before uqhubeke mhlawumbe ubuze omunye umbuzo in that ngizokubeka nje kucace mfowethu ukuthi uSenzo into emenza uComrade uSenzo ubaba uSenzo into emenza athinteke kakhulu uMacengwane it's a political war within National Congress, African National Congress. I-politically ke le yakhe kahle kahle i-politically singangayibona nje thina sizicabangela ukuthi into ethinta i-corruption kanti mawuzobuka kahle uyazi ukuthi mase kuzoya kuma conferences athise kusuke sekudlalwa ipolitiki ukuthi siyangcolisana siyaphendana ngama-brush ukuthi lo ungcolile because abanye basuke befuna uku-image as president as deputy president as nobhala as this and that ngenzeka ukuthi naye manje i-political game ledlalwayo and isakude kuphela I can promise you ukuthi kunamagama asazovela amanye asazochaphazeleka because this is a political game kudlalwa ama-slate ke lapha kwi-former ruling party mhlambe wemfaka Mthuyi mawusho kanjalo into yakhulunywa uGeneral Mkhwanazi wayazi sayiqala ukuthi kakhulu lento izothinta uMr Senzo Mchunu njenganomuntu okuwe oyihead ominister commissioner wonke ama commissioner ngaphansi kwakhe uqonda ukuthini mawuthi it's a political game yayidlalwa he knew very well kulento uyezomthinta kakhulu uqonda ukuthi mayiplanwa leyo nto mhlamba ama comrade ANC azama ukudestabilize icampaign ka Senzo Mchunu ukuthi asebenzisana mhlamba ayuza uGeneral Mkhwanazi. Well good question. uGeneral Mkhwanazi angimbuki njengomuntu obengayuzwa iANC siqale nje lapho mhlamba bengayuzwa amanye ama forces but not iANC angimbuki kanjalo that's number 1. Number 2 uma ngithi this is a political game kungenzeka ukuthi iqalwa uMkhwanazi genuinely elwa necorruption but ke abanye sebefaka upetrol because izoba benefitisa kwi-political game sebeyayi support ukuthi ayiqhubeke lento imshaye uComrade uSenzo Mchunu because politically kunezinto abhekeke kuzona mhlawumbe ku-answer nje ukuphendula ngqo umbuzo wakho no akuyona into engathi ngisola ukuthi kuhlalwe phansi noGeneral Mkhwanazi kwathiwa siyafuna ukumshaya uSenzo because he want to emerge as a president of the ANC what can we use bese kuthiwa hayi ke usesiphoyiseni asiyombheka lapha yasibona ukuthi uchaphazeleka kuphi nakuphi angiboni ukuthi uGeneral Mkhwanazi usebenzisekile but ngibona ukuthi uGeneral Mkhwanazi ubevele nento genuine yokulwa nesystem and I can say kunokwenzeka ukuthi uGeneral Mkhwanazi because necontract yakhe beyivele seyithi yaphela icontract ya General Mkhwanazi kumele ukuthi irenewe or apromote so ke naye ngokuyiunderstand ipolitiki yasemzansi nasesiphoyiseni bekungenzeka ukuthi naye athi let me up my game let me play this card and that card ukuze ngisuke la ngiye lapha ukuze ngibe protected ku1 no 2 no 3 maybe it was a personal strategy a personal move for uGeneral Mkhwanazi to protect himself or to promote himself against izitha kade vele zazi as within esiphoyiseni because phela if you decide ukulwa necorruption obviously uphazamisa ozakwabo abasesiphoyiseni aba benefita from
i-corruption. Then ke uma ngabe lento ihamba obviously izomthinta former minister okobheka icele imthinta current minister okubaba uMchunu. Then ke whatever ethinta current minister kube kwaziwa ukuthi kunento ekungenzeka ukuthi une camp yakhe kaye ethatha yena imthipha as a president. Obviously whoever is challenging the same position will use this. Will use this ukuthi hayi hawo ngazi nganenhlanhla kwavela kwaqhamuka induku eqonda kulomuntu hayi madoda ngeke ayikahle induku eqonda kulomuntu ngoba vele uyasiphazamisa akachaphazeleke. Ake sibheke yena uSenzo Mchunu njenganomuntu obefuna ukuemerge as a president. Sibuke mhlawumbe it's a rumor we don't know. Akazasho. Yeah. But it's obvious. Asibheka ama credentials wakhe nje kule South Africa esihleli kuyona eneyinkinga eziningi kangaka. Mawubuka ngempela ize candidate okhonshintsha abangalenza vele mengase kuthiwa belifika lelo 2. One thing nje engayisho yena ke as ngikhuluma ama credentials yena as ucomrade uSenzo Mchunu uyakhumbula eNazareth naku ashawa wayezo emerge as unobhala weqembu lelibusa ngaleso sikhathi wazoshawa yibalo kwa emerge uAce. Uyakhumbula leso sikhathi? Ace Mahashu. Yes, beshawa amakhadi adlalwa uMabuza waseMpumalanga. Asikho lapho sila ekutheni indoda unit. Yeah, indoda unit. That's my favorite political style anyway. Yeah. So ngila ekutheni into engozi ngocomrade uMchunu. Yeah. You'll never understand him. You'll never predict his next move. Yeah. He moves like I'm sorry to say he moves like a snake. Umuntu ohamba phansi kotshani you can't really understand ukuthi uzobeka leli khadi ngizomvimba la. Kumanje izwe liyanyakaza but uyambona ukuthi he is not shaken that much. Yeah. That's true. Because he is a guy who is unpredictable. You can't predict him. Even now, the only unfortunate part with Comrade Usenzo ukuthi uemerge ngesikhathi ANC isenkingeni kakhulu. Yeah. Yokuthi they don't have someone who can really pull the masses. Ukuthi ibuyele. Yabo le renewal yabo. It cannot happen ngosenzo. Yeah. Because he's a silent guy. Ezinye izinto azimdinga umuntu angawabamba amanye ama position not is a presidency. Kulesikhathi abakusona si critical ngokuthi beyidinga umuntu one charisma. Umuntu onalento kuba iactivist elipopular one one popularity bekudinga umuntu one popularity one charisma oyiactivist mekhuluma yabo nje obulldozayo sometimes njengomalema to give an example. Not a shy guy, a silent guy edlala amakhadi ayo ngophaswane ebusuku abantu belele you don't know ukuthi kusasa uzobenzani. That's who he is. That's who he is. You can't tell me ngezi uyabona uComrade Usenzo mofuna kumshaya yilo muntu ongamshaya ongazama ukumshaya ngama rumors. Ungabi nama evidence ukuze abantu mebezama ukushaya umuntu bethi uyinkosi kabi usibanibani basuke bengenayo into ephathekayo but hayi uyinkosi kabi. Yeah, so uComrade Usenzo umuntu okanjalo. So ama credentials akhe ngingasho ngithi if iANC beyiseyile ya ANC eyayidominator ubengaba ipresident because he's from KZN. Maybe ngikubecaca ukuthi if there was no MK in KZN, if all the MK was still ANC, benga emerge as a president. Yeah. Uba nombonayo ku ANC nje abangambeka bathi hayi sigadla ngalo. There is no one. I'm sorry to say there is no one. There should be someone. No. There is no one. There's no one. No, there's not. There's no one. There's no one who can emerge and make a huge impact. Panyaza Lisuf. He was the guy. Obengakwazi ukwenza something. Unfortunately, the camp is too strong within. Yeah. The camp is too strong within. There is still that leya group leya engaphumanga nomkhonto wesizwe. Eyasala ngaphakathi. I want to mention names. Yeah. But there is still that group
ekholelwa kakhulu eimfundisweni zika baba eyasala ngaphakathi and I can guess ukuthi uPanyaza is one of those abakuleyo faction leyo ekholelwa kulezi zinto lezi yabo ezayikhulunywa uJZ. So ke already njengoba kunaleyo issue ngaphakathi kunama camp lapha already and ayikho camp engasho ngithi noma ngathi ya image inayo umuntu ongasho ukuthi this one can be the president of this country. Can I shock you? Mina my calculations ukuthi mase yak 2029 izinto zenzeka kanje sibuya neGNU, the next president will be from the DA and the decider will be the IFP. The decider uma nje izinto ziqhubeka kanje ama political parties enza kanje ehluleka ukuthi as position ngendlela correct kucaca ukuthi kubuya iGNU because the only thing engaphazamisa iGNU i-unity between EAFF, EMK, EANC. Those three parties, if they can join hands together, yona nto engadisturb ake iGNU. But obviously because of power hungry and greed ngeke aze lama political parties ahlangana binto eyi1. Therefore chaza ukuthi 2029 we are still coming with iGNU. Ngifuna ukuyiqeda la before uye kwembuzweni wakho ungakhohlwa umbuzo wakho. Ngifuna ukuyiqeda la ekutheni uma sibuya ngo2029 neGNU ngithi mina kuwe upresident kuzoba weDA Steenhuisen. I-decider kuzoba iIFP. Ngiyamake lapho. Uthini umbuzo wakho? Umbuzo uthi kulokhu ku2029 right? Awuboni yini kubuya iGNU kodwa NMK isi out iDA. Lababona besebenzisana labantu 2029. Babona uyalibuka ibhola. I'm sure you know the beef between Pirates and Chiefs. Yeah. It's a serious beef, huh? You know why? It's because Chiefs izalwa Pirates. Ama rivals historically. So into yakha idabi it's because yabo. So ke try to imagine unity between ANC, EFF, MK. Try to imagine that unity. What kind of a unity can you have? One bazofighter ukuthi who is going to be the president? Yeah. Remember there is a rumor ethi there was once a meeting between ubaba umsholozi kanye ne leadership yeEFF ukuthi bakwazi ukuthi bathi let us merge and have something a1 so that we take over the land. The issue was why do we start a new thing kushumalem? Why do we start a new thing? Ngibe ngikhona ngiEFF mina. Why wena baba ungezi kimi and then allow me to be the president? Yeah. You see? So ke manje when amount there can be a possibility of a GNU without EDA, I don't see that happening unless if the ANC can be led by this camp ehamba noPanyaza Lesufi that still believes eyintweni ezayisho baba uNcamalala. That can be a possibility, but yazi wena chilisusa lapho kulo part ngibuka ngizama ukubheka kwiANC masibala uPanyaza Lesufi sibala no Senzo Mchunu of which nake ngathi already sebeyam attack ama camp. How many camps are we speaking of owabonayo wena as somebody who research and analyze so far within the ANC? Within the ANC. Okay. There is uFikile Mbalula. Yeah. Who is pretending as if he doesn't want to emerge as a president. But he is the former president of the youth. Of the Youth League, yeah. For sure, labo bantu ayebalida as a president, unyuke nabo bakwi-mother board manje. So you've got uFikile Mbalula. You've got Paul. Yeah. You've got Paul Mashatile. You've got uPanyaza Lesufi. These three. These three. But lega Panyaza lega Paul Mashatile angiboni. Now Senzo Mchunu singambala. Usenzo Mchunu he cannot form another camp. But kulama camp lawa khona he can be part of le kaPanyaza Lesufi. Khona idlalela actually. Yeah. So between but angimboni hamba noFikile Mbalula. No.
he's not. He can fall kulega not lega Paul Mashatile futhi angimboni. Yabo lega Paul Mashatile I understand but ngingasho ngithi umchunu mina he can be part of le kaPanyaza Lesufi. Le kaPanyaza Lesufi icindezelwe kakhulu ekambalula because umbalula he is with the current president. Yes. Mfowethu Cyril. Recently sokhumbula ukuthi uPanyaza Lesufi urescue EFF neMK kade kukhona ivoice of no confidence eyenziwa iDA bezama ukumkhipha njengana no premier eGauteng. Abantu abamrescueile it's MK and the EFF. So uma uthi uma ngabe kuthiwa sibuya ngo2029 sibuya ngeji mina ngiyambona kancane uPanyaza Lesufi emerge as a president with the support of MK. Comrade Cyril Ramaphosa is very strong. He's very strong. Never underestimate that man because uma kuphela ngaye he has to be protected. Because if not uzolandelwa amacala ayenkantolo. Therefore as a current president he must make sure ukuthi ama games awadlala manje amakhadi awadlala manje azomprotecta after. That means kumele mhlawumbe afake kumele icamp ezothatha kube icamp ehamba naye ezomprotecta. Sazoba mna. Therefore icamp kaPanyaza Lesufi count it out. They won't make it. Ushoyisa ngayicindezela ngayo yonke indlela. He has to start by protecting himself and his comrades. Remember what made uComrade uSenzo Mchunu abe minister of police? It because of the relationship that he has with the president Cyril Ramaphosa. Yazi Chilis Contesho umcenga Ntinga omunye nayo okulandelayo inkulumo zakhe recently bekhona la ukhuluma ukuthi kunabantu within the ANC abasaba ukuchallenge uCyril Ramaphosa. Abafuna mhlambe ukuba namacamp ahlukene but basaba ukuchallenge icamp akuyona oyena ngoba they know ukuthi there's a big power behind yena emsupportayo yabantu abama multi-billionaires. But let me tell you have to respect this man. Unama weakness angiphiki but the guy can be stubborn when he wants to. Niyayibona into ayenze ku Trump? President Cyril Ramaphosa can stand his ground alone. Whether he is wrong, whether he is right, he can stand his ground. Unfortunately, he doesn't stand his ground when it comes to supporting us as ordinary South Africans. But entweni akholelwa kuyo uyama. Nala kule Madlanga Commission because that's where we are. Nala kule Madlanga Commission and ad hoc. I'm sure ukuthi he was very strategic uma kwakhiwa le Madlanga Commission. Because you see, my president, current president, you don't just enjoy the platform without thinking ukuthi wena tomorrow you'll be out of this chair. Umela makhadi akho wadlalayo akuprotect. Always you have to think of yourself before you think of others. For sure. So iMadlanga Commission izo expose konke exposayo. Izo disclose konke ekudiscloseayo. But it will never come close to touch the president. Jeez. It will rather touch the former president. That's me saying that. That's me saying that. Yeah. Yonke into eze expose yakho iMadlanga. It will never touch the current president. Because it is formed by the current president. Akunaloki ad hoc engathinta izinto mhlambe ekungagcina ichaphazela the current president. But with him, knowing him very well, he's very smart. Into azoyenza because yabona abantu abanjengoba uRamaphosa they are powerful. Ngangokuthi wena ungakwazi ukuthatha iblame and protect him, knowing that down the line uzokwenza sure ukuthi into ebiqondene nawe ifakwa phansi kwa carpet. Mhlamba ke uyayizwa le? Mhlamba ke sibheke kunabanye kuno former president eke
kwathi makuthinteka kubantu abeze ekumele beze kwimadlanga or kwi-ad hoc kwagcine kuthinteka ofuma president okubalwa kubona uThabo Mbeki no president Zuma ukuthi nabo kumele beze bazophendula. Ake sibheke uZuma nje kakhulu upresident Zuma njengomuntu onenhlangano currently evele inomlilo ekubukeka izokwenza kahle next year kuma provincial kuma local government elections. Mhlambe ukuza lapha kwakhe mengagcinezile ubona kungamniki advantage coming to ama elections are next year or ngaba i disadvantage. First of all angimboni eza kwimadlanga or kwi ad hoc angimboni eza noma bangamfaka angimboni eza I'm not ashamed to say he's a very smart guy naye yabona hey futhi angazi mina iANC yayenza kanjani former president bayo kukancane kukhona ozoboshwa. Yeah, because they are very smart bonke nje they were very smart into nabazenzayo they knew exactly ukuthi isihlala abahleli kusona sine competition and mase uphuma maningi ama chances ukuthi bakufuna uboshiwe. So ukuya kwakhe kwimadlanga nead hoc mengabe bizwa ngeke kuze kube advantage bafo kuma elections azayo ekunalokho one nje une political party njengobusho. So therefore ukuya kwi-ad hoc kuyingozi kuyena. Yeah, because ichaza ukuthi uzofakwa imibuzo ebuzwa abantu abama political parties abo. Obviously they will want to label him as umuntu owenza ukuthi igebengu sicanase ezweni lase South Africa. That is ad hoc, so he cannot go there. Mina nje I'm advising him, you know, ukuthi mkhulu don't go there. Don't go there. Yeah, well kwimadlanga commission let's say maybe he decide to go there, of which angikuboni kwenzeka. Ake sithi ke uyaya lapha because mhlambe kuzothi hayi le panel amajaji abantu abanjani njani. Mfowethu he once attended iZondo commission and what was the outcome? Nothing. Nale madlanga commission, are we expecting any outcome? No. Why? Mina iwari yami nginayo ngalama commissions enziwayo awaningeziwa amandla after beyiwenzile umsebenzi. Yabona and imali enkulu kabi ukusethwa pha kwe-commission laba bantu bayakhokhelwa, a lot of money is being spent kulama commissions but at the end of the day commission izoqeda ivale ibhala imiqingo emingaka yama findings isubmit and write ama suggestions nama proposal and then it ends there. The current president is out, we are focusing on the new president, this and that thing is gone. Gone baf mangithi gone kahle nje kwesinye isikhathi lezi zinto zama commissions ku controller i-situation, kukudisturb abantu ukuthi bahlale ethembeni as if something is happening. There is nothing happening ku commission unless i-commission inikezwe amandla to persecute. If i-commission yayinikezwe amandla ukuthi once naqeda then ke straight to court nihambisa ama findings enu bese ijudge liyajaja according to ama findings enu. Yabo, because yonke lento enenzayo yenziwa under oath. Yonke into yenziwa under oath. Like nje if singalinganisa Brown Mokgotsi. Tell me ukhuluma izinto umuntu under oath, abuzwe ngasegcineni kuthiwa ndoda avuma ukuthi uqamba amanga ngo1 no2 no3 athi yes ngiyavuma. Yes. Under oath same as uCedric Nkabende. Yeah, manje lento ichaza ukuthi ke ukuze kube icase kumele kube khona umuntu ozosuka la ayovula icala eceleni. Why can't we give amandla kwi-commission ukuthi once umuntu watholakala ukuthi uguilty, right there a case is being established. Hayi ukuthi koze kuyovulwa icala. Uyolivula kwephi icala? Kuyiphi system ngoba phela lana already kule madlanga sidila nomthetho. Sithi siquestiona ipolicing yasemzansi. Manje uyovula icala futhi kephi? La kuzophinde kulahleke khona idokodo futhi. Yes. Because phela angithi imadlanga commission izodila nomgebengu obsessed poison angithi. Iliphi icala kumele livulwe?
akekho umuntu ekumele kuthiwa akayovulela uGeneral Sibi icala akekho umuntu ekumele kuthiwa akayovulela uMkhwanazi icala if ethola leni icala alivulwe ukuthi already ufike washo la kwiMadlanga Commission into ethinta isiphoyisa that's it asikhulume nge-man of the match yena uBrown Mokgotsi uMessi again uMessi lo man of the match uMessi uMkhwanazi uBrown Mokgotsi yes ubukeke enolwazi lwayo yonke into ama-operations wamaphoyisa yet akasilo iphoyisa imfihlo zento ezithize zonke lezi kusho ukuthini kuyingozi kangakanani ukuthi an ordinary man can have all that information mfowethu ngike ngathi ngibuka nje iqhubeka iMadlanga Commission ngilalela izinto ezikhulunywayo ngathi mina it's so unfortunate ukuthi kusasa kuzolindeleka ama-ordinary South Africans ukuthi athobele umthetho lo sewu-exposewe kangaka jeez yini esoyihlonipha yini esoyihlonipha emthethweni i-uniform yodwa i-badge kanjani njengoba sithola ukuthi kunenkinga engaka nge-badge tell me what is the qualification of that guy nothing ayikho into oyizwayo equalification ka Brown Mokgotsi ethinta isiphoyisa awuzwa nanokuthi ke mhlawumbe uke wasebenza emaphoyiseni for 5 years but okutholayo ayikho into angayazi ethinta ngaphakathi esiphoyiseni unama cellphone numbers a serious ukhuluma nabantu ko WhatsApp ngazi noma uzibiza ngeagent yini ya kahle kahle yena uthi uyi-agent CIA not CIA per se CIA yiyo le agcine accuser uMkhwanazi ukuthi basebenzela eNomisuzulu yena nje usho spy yeah sort of a spy yini ke spy ngesizulu impimpi nami ngazi lelo gama phela lempimpi so ke ikephi iqualification yokuba impimpi ayikho now ingakho ke nezinto ayishoyo lapha ya mase ebuzwa ngokomthetho kuthiwa ke yisho ke ndoda lento ishoyo do you have proofs for it or it is a hearsay uthini ke yena it's a hearsay yini ke hearsay ngesizulu hinzwa bethi yabona ke so umbuzo ke uthi usethi Chilisi abahambe bayo investigate njengoba eseshilo yena akuyathi hearsay kuphela abahamba bayo investigate ku-investigate bani ngoba phela la sisola abantu ekuyibona ngabe baya investigate amaphoyisa phela iMadlanga Commission ngisaphinda ngisasho it's all about izinto ezirong ezenzeka within isiphoyisa manje ke wena mawuthi wena unama hearsay uthi ak-investigate ku-investigate bani abangani bakho nango omunye umama owangena kwiMadlanga Commission kwi-ADOC udoctor wathi uyezwa sewuprofessor ithe iyophela i-interview le yakhe ubese umiss emuphi isalukwazi somlo naye une-influence enkulu esiphoyiseni nakuma decisions enziwa within the police ifana lento nayo oSullivan lo wakhona uPaul yes ongesilona iphoyisa kodwa onama powers to speak izinto ezinkulu nezesabekayo mina ngangazi mina uthi kanti kunabantu abaningi angaka abanenxexhebe emaphoyiseni abadecide nangamathenda amaphoyisa bengenalutho nje bahlanganisa namaphoyisa but abadecideayo ngemali engene emaphoyiseni amathenda aphuma emaphoyiseni ukuthi ubani oqashwa emaphoyiseni bane influence enkulu but bayekho kwi-uniform emaphoyisa bese ke kubuyisela egameni elithi ke what is state capture isona le what is true state capture then if it is not to capture all the departments belong to government omunye umbuzo uthi is there any department that is not captured eSouth Africa engathi ayikho ngoba kusho ukuthi ngize ngasho ngikhuluma la ku social media ngathi ngikhuluma ku live futhi TikTok ngathi mina sengazi ukuthi lento ebhotshoswe uMkhwanazi yazo expose isiphoyisa bekungaba khona abanye omkhwanazi kona wonke ama department naka health engathi ngakhona uzovela abe nesibindi expose yonke into ika home affairs kube khona nesibindi expose yonke into athi yonke into department kahulumeni noma ngabe yini ku expose ke everything iMadlanga Commission le ingavalwa iqhubeke
ake cleanwe yonke into ekuthiwa i-government department sibone ukuthi sotholani mhlawumbe yona indlela esingacleana ngayo le system vele yayingakhelwanga thina Nkosi yami ngoba vele bandla kukusho ukuthi ayicleanwe vele noma ingacleanwa still izocindezela ayikaze yakhelwa abantu abamnyama le system thina we were supposed to create our own system black economy township economy ngisalapho nje ngakajiki vele le noma singayiclean noma singabona icorruption ivele kwayona yayicorrupt singakangeni thina ndle emnyama kule system sangena thina ndle emnyama sayicorrupta more isystem yayivele icorrupt ngesikhathi seapartheid sazo icorrupta more ke thina ngokuthi kudla abathize well ke mhlambe ke omunye uzothi hawu imadlanga commission adok iyasiza exposela igebengu ake siwasusa amehlethu kokhetha madlala masicabanga igebengu ake sicabanga igebengu ezinkulu ezo honorable so and so o decision maker lapha eParliament egqoki isuit ekuyizona eziplantayo ukuthi emaphoyiseni sidinga lo ukuze asenzele lokho eka health sidinga lo ukuze asenzele lokho hayi labafowethu abathola amasenti hayi okhethi bayitholela ushintshi okay angithi ke khona le ithembisa hospital angithi yes angithi uyabona sekuthinteka ku Department of Health lapho akuthinteka amaphoyisa lapho phela mhlawumbe ayathinteka nawo kodwa thinteka uhealth yes imali ekhulunywa ngayo lapha 360 million I think so billion billion ifraud lethinta inkulu kakhulu imali ethinteka lapha hayi inkulu kakhulu imali ethinteka kuThembisa Hospital kuthinteka umshana ka president uma umele okay baningi abathinteka but iphuzu lami lila ekutheni uma sikhuluma ngezigebengu asingakhulumi ngamamafi okhethe asikhulume nangezigebengu esizivotelayo ekuyizona othi uphuma lo 360 million mhlawumbe ukhethe usuke ezothola 10 million ngiyakulinganisela the rest iyacazwa bayathola bonke angithi uzwile angisho phela ukuthi lezi zinto zamaqinisa ngithi you are not guilty until proven guilty angithi uzwile ukuthi uBrown Mokhotsi noma naye ezwakala ngathi uphoshoza amanga emangeni likhona iqiniso naseqinisweni akhona amanga uboyibamba leyo principle la khona iqiniso khona amanga la khona amanga khona iqiniso exactly so umuntu onamanga ubomlalela khona iqiniso liphakathi emangeni neqiniso ubomlalelisisa khona amanga phakathi uBrown Mokhotsi khona ayithintayo ukuthi ukhethi kunemali kwakumele ayinikeze nangu bando commissioner lo Mkhwanazi no lo nesibongo sesisuthu ngeke usibiya lo munye okay commissioner lophethe naye Masemon right angithi lapho kukhulunywa ngo20 million bokumele bakhishwe imafi libanikeza la khipha half nomunye uyathinteka naye enganoma usibiya yini uthi kunemali kwakumele ayinike even obheka icele even ulo yena uBrown Mokhotsi uthi ukhet Matlala wamtshela yena ukuthi weza leThekwini wazonikeza uGeneral Mkhwanazi imali emzini wamnika imali ukumenzela izinto sibe lula right angithi amaHSA asisho ukuthi yonke into ayishoyo uBrown Mokhotsi iqinisa asisho njalo bakwethu kukusho nje ukuthi nazi izinto ezivelayo leyo nto ikunikeza isithombe sokuthi imafia linikezwe iaccess kuitender jeez enkulu mase litholile lo access imafia lisuke lizothatha imali enkulu iyaphuma iye kosopolitiki iye kulabo abagada umthetho incane sala kwimafia mhlambe kusuke ku10 million but u100 million usuku uhambe waye eParliament bafowethu igebengu zigcwele yonke indawo eSouth Africa asingabuka amamafia njengegebengu asingasho ukuthi hayi sihleli kwimafia state ngoba labafowethu badayisa ama drugs imali eyenziwa ngalama drugs adayiswayo akudli bona bodwa kunabantu abadlayo abakhulu abakuma positions amakhulu basile futhi ama transaction awenziwa wonke ngeinkampani ezithinta bona ezinye izithinta ihlobo zawo njalo usho nje ukuthintana no cousin thizeni kuneyinkampani eregistered ezihlobo othola ukuthi mfowethu le glass lefake lamanzi mawuyithenga esitolo mhlambe beyingaba u25 yabona kodwa ngenxa ukuthi sekuyasetshenzwa isikhundleni sa25 izobhalwa u55
Jeez. That's corruption. So into eyenzakalayo le inkampani eregistiwe lezi eziphushayo umsebenzi ithola ama-10 uthothi zonke ziyalinka to osopolitiki bonke labo esibahloniphayo ngeke ngibabize ngamagama bayathinteka einkampanini eregistrwa ngehlobo zabo nabangani bazo bese thina wethu amehlo abuke la mafia ngoba imafia umuntu owaziyo ukuthi mina ngiready ukuyejele ngiyoboshwa ngihlale ngaphakathi ngoba vele ngaphakathi ngifike ngibe inkosi vele ngisuke ngisavikelwe yibona laba ababe yigebengu bona ezigijima ngaphandle emaparlamente namasuthi nama blue light mina ngiyawathatha amacala ngiwamukela abawami ngene ngaphakathi asazi lento eseyenzeka kuMadlanga Commission leyo ukuthi kuthiwe yonke into manje seyiready ukucula iconfess ukuthi uma sekuzoculwa namafia ngizwe ngathi nokhethe kuthiwa naye uzokhuluma khona engaphakathi I think via Zoom or Skype kuyangithusa lokuthi laba bantu akubona abantu abaready ukuthi bangakhuluma ba-expose abantu abathize abantu abaready ukugwinya basithatha isigwebo siwele kubona ngoba basuke bazi ukuthi angahlala 3 years uthi uyeza uphumile ngeparole 2 uyagula. That's how it works. Ijele lalingakhelwe umuntu onemali. Ngakusho before. Ngisakusho namanje. Ijele lalakhelwe mina nawe umuntu ongenalutho elethu. Umuntu onemali akahlala ejele. Mehlala unyaka kusuke kwenzela ukuthi nijabuleni nisuboshiwe. Emva kwaloko akhohlele kabili asayini dokotela ukuthi hayi unenkinga lo uyagula. Aphume ngeparole aqhubeke nempilo yakhe. Why le ngaphakathi ejele? Usuke ubasa, usuke edla KFC, usuke ephila kamnandi, usuke rancha amabhizinisi akhe ngaphandle. That's why uzizinto eyifana noThabo Best ukuthi bebephuma bafly baye ngaphandle baye kude bayele bethanda khona baphinde babuye bangene bahlale ejele. Ijele lakhe lo ngumuntu ohluphekayo. So izinto ezenzeka kwiMadlanga Commission no Adok thina as ordinary South Africans asizibuke njengokuthi umdlalo nje ozodlula futhi ungathuki makungaboshwa umuntu osopolitiki lokho ngicela ukusho ngiphakamisana sami saka left ngithi inkosi ngisiza ungathuki makungaboshwa umuntu osopolitiki kulento yize kuzobe kuthinteka bonke abantu abawosopolitiki kodwa ngeke kuboshwe umuntu ekunaloko abantu abangaboshwa ibona okhethi laba nabanye no Brown Mokhotsi bangaboshwa noma bangacula kanjani lingajika lidle bona baboshwa kodwa abanye abantu bazothunywa kuphuthu ke obvious vele ke baningi ke bazothunywa kuphuthu ke ngoba phela baphethe ubufakazi nama evidence abantu kahle kahle ababusayo osopolitiki bafethu ibona abantu isystem iprotector osopolitiki ungathumeka nophuthu uma uphazamisa isinkwa sabo. That's why mina ngisho ngikhuluma angilibizi igama lendoda ngoba sengiyiphuca isinkwa yabona so izinto ezinjalo ke uMadlanga Commission nje otherwise awuzusiza thina enginaloko kuzospendwa imali ongabisiza thina abantu abahluphekayo well ayizusiza umuntu kunzima kunzima but there's nothing mawucabanga nje sesiyivala mfethu mawucabanga ukhethe Matlala yizini mhlambe singalindela ukuthi uzozikhuluma ngoba kubukeke ngathi noma kunenzwa bethi abantu akade ejele ukuthi bazomprotector bahlehlile ekubeni kuningi akade basiza ngakho yizini mhlambe singayilindela ngayikhuluma. Well into engingayisho bafo indlu mase iwa uphuma nophuma nako uyabona so uma indlu isha uphuma nophuma nako into eyenzekile isystem eyakhiwa abantu abamnyama kusuka ngo94 kuza manje isystem eyakhiwa abantu abamnyama mzukwane bethatha over yes ificwe isikhathi la khona into engingayibiza ngepolitical shift yes seyiyaphelelwa i-time frame yawo from 94 to 2024 kahle kahle iphelele ngaleso sikhathi sekuqala enye manje system kusuka manje kuyaphambili right now bebevikelekile abantu abanjengokhethe because bebene network bebene web ngaphakathi kwisystem so abantu ebekumele bamvikele kade benamandla ukuthi bamvikele bese bephelelwa isikhathi sekunyuka abasha abazonyuka nabasha babo yabona le nto le injenga no coach nje mase mdala nabadlali bakhe abadala noma uyabathemba ucoach omusha wena uzocoacha the young chap yini ngazoyikhuluma vele phela manje sekufika esikhathini sokuthi iempire iyawa umbuso uyawa la de bedla kuwona kusuka ngo1994 kuzanene
kuukuthi ke indla ishe nabo bonke. Yeah. So uzo expose yonke into because uma kuukuthi usebonile ukuthi noma ngingaphuma la sekuphelile ngami. Phelile ngomnotho wami kuzofrizwa yonke into ethinta mina. So it's the end of my life. And remember into engiprotectayo also politika abasemandleni. Baphike ngoba phela iANC ayisekho emandleni sekhona iGNU. Enye into eshaya abantu ukungena kweGNU. iGNU phela abafethu ifike yawuphazamisa umcimbi ngoba kungakabi iGNU abafowethu akade be-home minister bebelonga to one political party. I think now uyazi ukuthi ukhethi Mahlala vele uyi-member of the former ruling party. Uyakwazi lokho khona ithombeleka vele khona ehlele kuma conference. Yila khona kade yena futhi ekhipha imali elekelela ama comrades mangabe campaigner efuna ukustanda as yabo makuzoya kuma conference ukhethi Mahlala uke wayisho uBrand Mokhotsi lonto ukuthi khona 100,000 wakhishwa ukhetha ngazo ezonikeza noma ubheka icela noma ngathi usenza umcuno wekade. Yesenza umcuno. So uyabona ukuthi ama mafia vele abefike ikanje lento isebenza kanje. Ama mafia abefika abe ne-access to amathenda nemali. Mase itholile leyo mali iyabuya leyo mali iyongena phi usoma business uxhasa i-political party or i-comrade to campaign for ama elections. That's how it works. Manje ke kuchaza ukuthi njengoba sekungena iGNU labo sopolitiki ekuyibona kade bewo decision maker abasekho sekhona iGNU ubani ozo protect imafia ubani ozokhipha lela athenda ukuze imafia athola imali bese lilekelela lo ukuthi acampaign elukhetho ucampaign elukhetho ngenhlangano eseyiphuma emandleni kanjani akwazi. So ke kusho ukuthi wena manje so vulnerable. You will never just go alone. You will go with the rest. So manje njengamanje going forward ngicela ukubeka nje caca ukuthi wonke umuntu obenefitile kule system from 94 till 2024 usenkingeni yokuthi ayikho into ezomprotect. So ukuphela ke sikulindele ukuthi laba bazongena ke from 2025 or 2029 going forward are they ready ukuthi babophe laba abangemuva ba waste imali bebopha laba ake sithi kungeni iMK uyayibona ibavalela la if bekuyimini odecideayo bengizothi mina singathathi imali siyimoshe ngokujahana nalabo einkantolo because nabo phela they won't go down without a fight. Asithathe yonke le mali sibuilde izwe lethu sibayeke bona bomele ihlahle njengeqhwagi because indlala izobabulala. I'm telling you alikho kujele bafedlula indlala kungcono ngisho ukuya ngaphakathi ekunokuba umhambo uma la emgaqweni sekuthiwa this is a former minister. Jeez. Bekumele bayekwe bangaboshwa babulawa indlala sakhe izwe lethu thina nomnotho wethu. Unfortunately ke ngokwaka politiki ngithi ngisesihlalweni ngibe ngikubona ukuthi uyakhula lo mfana lo. Lo mfana lo angimgrume lo mfana. Ngimgrumela ukuthi mase semandleni ngoba ngingasekho emandleni. Uyongiprotecta lo mfana. So ke uba loyal ke kumuntu owakuphakamisa. Opanyaza lisufi bale bekhona nje baphakanyiswa amadoda thizeni. Ba loyal kuwona. Abekho loyal kwi-constitution yezwe nama ordinary citizens. But ngifuna ukukutshela ukuthi inkinga yama politicians wonke ama politicians are loyal kubantu abawaphakamisa. Awekho loyal ekwakheni isystem ezoshintsha umuntu omnyama. Jeez. Noma bangayikhuluma ilanguage yomuntu omnyama they don't forget abantu ababaphakamisile. They are loyal to those people, protecting them, working hard to serve the interest of those people and honoring the generation of those people. That is why bekusho ukucaca ukuthi comrade ubani sagijima naye landani ingane yakhe enzoyifaka la. Whether yawazi lo msebenzi noma ayiwazi, whether izoseva kahle kule position noma ngeke, it doesn't matter. Izalo sibanibani, a loyal friend of mine. Jeez. All politicians are doing that. Unfortunately. Jeez. Kanza kwethu sivala kanjalo ukuhlelo lwayo iDurban Network la besihleli khona no Chillies sizithamunda ezemadlanga commission ADOC committee nizwele siyacela ukuthi niye ngama numbers lapha ya ku YouTube ni subscribe nganza kwe TikTok just go there in numbers, Facebook as well go there in numbers niphinde nisibambe nangomuso. Danko. Mhlambe nama ngani noma ngalisho nelokugcina.
Yeah. ukubonga nje bafowethu enikwenzayo kuhle kakhulu Yeah. enikwenzayo ukunikeza iplatform nje baningi abantu abasithintayo emaceleni ukuthi wow siyasizakala bafowethu qhubekani nento eniyenzayo. Wow. Sibonge ke mhlambe neAdoc ukuthi isivezela amakhono kubafowethu kade singabanakile. Yeah. Line of questioning yabafowethu kwiAdoc iyakhuthaza kakhulu. Isinikeza ithemba lokuthi awu bakhona abantu abayiyela into ebalekile eParliament abangayanga ngoba befakwe izintombi zabo nezihlobo zabo. Uchilisi uthi danko. Danko. Hammer